Sawubona, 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 sawubona. Into ephethe isibhamu uyabulala, into ephethe isibhamu. Kwaze kwakuhle eSun City. Ngifuna ukunibingelela wena mzakwethu. Kulukudu thushu memfu wangena into wasemdabalaka sanqoma ngoba simthanda ivuma mvumane ivunyokela esemelika ngoba ngisho Obama uyivumile umthatho obulala insizwa zangena izulu phana gadla kwazami induku yakwazini ukuvika phana ushaya inyanga zolishobane phana ushaya isangomo zophulaphi usithela phezulu okwenyoni kuyobuya kuze emhlabeni kuyofika phansi kuziswambithi yakusibambe isithitho senkabenkulu sengasha. Ngithi akangene ngisethe ne-record straight mina njengongizwe umlando wamchunu ngumongameli wamabhinci nawo ongazange ziwahlanganise nje kalula ukuthi kube ngibe umongameli wawo. Umlando wami nezenzo zami eyivuna lokho ukuthi ngikhombeke mina njengomongameli wamabhinca. Ngifuna ukusho-ke ukuthi mina-ke ebungokeleni bami bamabhinca futhi angizile la emhlabeni mina ukuzokhanda izizukulwane ke ngezizukulwane ke eyizokwazi ukuthi zibe ngamagwala futhi zibe zihlehle zingakwazi ukukhuluma iqiniso. Set lokho straight njengoba wazi ukuthi uma ke waqala ngoba umuholi wathatha isinqumo nesifungo sokuthi uzoba umuholi ke uye kubantu, ukuphila kwakho kuzorelaya ekutheni wena unogcobo lokubizwa umholi noma wena uzenza umuholi. Wazi kahle lapho ukuthi usunikelile ngempilo yakho yangasese, usunikelile ngempilo yakho uqobo, uyabona. Kodwa ke usho ukuthi unikela ngawe ukuthi wena umphakathi awube nombono ngawe omuhle noma omubi, uyabona. Ukwazi ukugxeke noma ukuncome lapho usuke wenze kahle khona, noma ukubonise imibono emphakathini, very important. Ngakho-ke ngifuna ukwenza nje into eqondile le video nale post engiyiphosta njengamanje, ngithi mina ngibhekise ngqo kundunankulu wesifundazwe saKwaZulu-Natal uThamsanqa MfokaNtuli, njengoba athathe umnyango wezamaphoyisa eke i-community safe kwaba ngaphansi kwakhe, okukhombisa ukuthi uyena olawula ke ubaba uMkhwanazi. Asikwazi ke ukuthi sithi singama citizen bese emveni kwalokho sinembono ezepolitiki, kepha engiyibhekise nje ngqongqongqo abekho abaholi bezepolitiki mina ngakhulumi ngabo, kodwa akaze ngize ngihutshwe, akaze ngitholakale mina eke kupaka imoto emagcekeni obabamkhulu eke kuthiwa zifuna mina engaqondakali kahle kuyo yonke imizi kababa lapha engiyakhile. Ngifica iy'moto ey'pakile, ngithola ama-calls athi ngibafunani abaholi benkatha, kodwa umntwana okuphinda angene ngineqiniso ukuthi ngeke azayenze leyo nto, wayengeke azayenze leyo nto leyo, wayehlonipha isizwe, akha isizwe. Ngoba uma ungafuni ukuboniswa ipolitiki enjani lephethwe inkatha ethi mangabe ubeke umbono bulawa fana ngoba uphikisana nabo noma mhlambe lokunjani, uyibe uyilunga lomphakathi njengami. Ngithi ke mina eke mani ngifuna ngizongithola, buzani uthula sizwe yama-address ami uwazi wonke, njengoba ngaze ngaya kwaNongoma nje ngimvulela ngishiya icala uthula sizwe efuna ukungibulala. Uthula sizwe ngifonelwa abafowabo le eMondlo, ngaze ngabavulela icala, yabona ukuthi bafuna ukungibulala, bengifonela ubusuku nemini, ngoba phela uthula sizwe uyashuphula. Akuqali mina ukukhuluma mina into eqondileyo ngomuntu emveni kokudla imali ewu-200 million eyayifakwa eZululand eseyimeya yakhona la eyifakela ukuthi kulungiswe ke amanzi, yayifakwe ubaba uSenzo Mchunu esaphethe umnyango ke wezamanje kanye nendle. Yonke into enjengaleyo ke namanje iZululand inenkinga yamanzi eserious ngamanzi, kodwa ke ngenxa yokuthi imali iyayihla ngomlenze uthula sizwe sibona ukukhuluphala yena, impilo yakhe iyaphambili, yena eba rich, ethenga ospa iphindelela eba rich, kodwa ke i-footprint yaleyo mali ukuthi uyithathaphi imali le investment yena engaka seyenzile, personal investment, which is good, is an upliftment of the black skin, but not in the expense of our society, not in the expense of taxpayers' money. Mina-ke ngiyokhuluma ningithanda ningangithandi, ningibulala noma ningangibulele. Ngithi-ke mina Thamsanqa Bamntuli, nginama-death threat that's surrounding my name, abangifonelayo, nabangithumelela ama-message, nabakhuluma ezamavidiyo, abaqhamuka eqhenjini lenkatha bengisabisa, bengitshela ukuthi mina bazongithuma uphuthu, bazongibulala. Ngakho-ke mina kangikwesabi ukufa, kodwa kufanele ngishiye irekhodi elibalulekile phezu komhlaba njengomholi uyokuthi angisoze avuma ukuba yigwala, ngoba nami nje is a spirit of the fallen heroes that were existed before us, ababekhona imibono yabo yashibhiswa, izenzo zabo zashibhiswa, ke bagcina besocongwe bebulawa. That's the spirit revive and get to the next generation. Njengoba sinje sikhuluma siqondisa izwe namanje-ke, ngithi-ke mina, if you kill me today, if you kill me tomorrow, my spirit will rise again la ningangithele khona. Wathi ubaba ongizalayo, ubaba obheka umndeni, wathi inkomo ebukhali kayiphele ekhaya, inkomo ehahayo kayiphele ekhaya. Wathi uma uthi wena la idayiswe lo ngoba uyahaha, hhayi lelo keke uze uyiqede leyo nto leyo. Kungangaki ematekisini bebulalana, bethi baqede abantu abahluphayo, phelele ukuhlupha? Cha, bayibulalela abantu nje ngeze. Namanje-ke mina kangihluphi, ngikhuluma iqiniso. Ngithi mina siyoshiya siphi isiyalo, siyoshiya ziphi ibazi? Ngoba njengamanje yitho baba, manje ngithi mina njengamanje mawubuka ukuthi ingane ezalwe ngo-year 2000 ino-25 years, manje i-approacha u-26, leyo sokuyindoda endala enembono. Ngithi-ke mina sibheke phi-ke kulezo ngane lezo ey'njengalezo? Sibheke phi-ke? Theni-ke siyifundisana ingane eyama-90s? Lowo muntu loyo ozalwa ngo-1990 uno-35 years, ozalwa ngo-1980 uno-45 years. Leyo nto ikutshengisa ngokusobala ukuthi sesibadala thina abantu bama-80s. Ngakho-ke kufanele sifide i-information ekuyiyona yona esizukulwaneni sama-90s nama-2000 yokuthi uma ngabe umholi, you can't stand on a podium and fear stones. Ngithi mina usabe ukujikijelwa ngamatshe, ngoba uwena osuke kwakho wathi wakhetha ukuba umholi, wenza isifungo ephalamende. Ngithi mina inkatha njengoba ingisabisa nje, iphuma umkhankaso, abantu abagqoke iy'kibha zenkatha, abadayisa iy'kibha zenkatha, nonondindwa abangithuka ubusuku nemini kuma-social media, abaphenduli i-principle. What kind of politics that do you have as a IFP, ukuthi nina nepolitiki yesibhamu, nepolitiki yokubulala, iyona politiki enayo? I-mandate yenu ithini, i-constitution yenkatha? Njengoba umntwana ophinda lokhu ahamba kaze kube khona conference enkatheni, niphethe ngani? Niphethe ngani? Nge-corruption. It's corruption to govern and to have a position illegally. Niyohlezi nipostpone kuze kube nini? Nangonyaka odlule na-postpone, nithi ngoba kuyavota. Nakulokho niyapostpone because you fear each other, you fear principle. Buka nje manje uMalema ebhede enjalo, i-dictate enjalo, kodwa ukwazile ukuthi enzele bethiwa i-democracy, idemocracy yokuthi iqembu lakhe libuswe ngokwentando yeningi nangokwedemocracy. Wenzelani na? Bayokhethweni, babavotelana bebodwa as iqembu, kwaba nama-structures aqondileyo. That is politics, that is democracy. Buka i-African National Congress, i-distracted injalo, iney'nkinga injalo, but benza sure ukuthi bayaya ezinkomfeni, baya-electana, bephinde futhi bebe nama-structures a-right. That is democracy, that is not dictatorship, yabona. Buka i-DA, i-DA yenza sure ukuthi ayipostpone, kuba nama-term alandelayo, badilika abadilikayo, kwekhethwa abanye. That is democracy, that is politics. Okunjani lokhu umbuso kageqe akubona ubukhosi lokhu, ipolitiki and ikusasa labantu leli sikhuluma ngalo, akuwona umdlalo nhlobo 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 nhlobo. Ngikhuluma nawe njengondunankulu, ngikhuluma nawe njengo-chairperson welokhujana wenkatha KwaZulu Natal. Ngakho-ke ngiyaphinde ngiyagcizelela, ngithi kini, sizwe sami, ningalokothi nize nisabe ukukhuluma ngoba nakho nisithembisa ukubulawa, nithi nizonga express i-reality eyenzeka emphakathini. For an example, ukuba kuqhamuka umuntu wenkatha axoshe point by point, angazi noma ukuthi yathi ifundiswa kwakumntwana ophinda angene isifundiswa enkatheni, asikhona ifundiswa nabantu ababa political ideologists, political scientists that will analyze and critique and complement what I presented in front of the society regarding the IFP organization, ukuthi ngempela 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 uma kuthi uyabuka abaholi benkatha, ohlabisa, omkhuleko hlelo, yabona. Bonke they have been giving a national task, kodwa bona bayayenza ibe provincial task. Angikwazi lokho ukuthi leyo research leyo nama members of parliament, amanye ama organization awakwazi. Kuyiqiniso elimsulwa lokho. Uma ngiphikisa, ngiphikisa ngamaphuzu, hayi ngiphikise ngikukhonkotha njengenja. Bese ngiphinde ngizothi iphi footprint kababa uHlabisa? UHlabisa, iphi footprint yakhe? Uthini umlando wakhe njengomholi? Mangithi mina is the weakest leader of them all, ngiphikise ngamaphuzu. Kuphi la hambe khona? Ziphi izibongo zakhe? Ziphi ibazi zakhe? Ngoba mina ngishilo ngathi mina hlanganani nonke baholi beNkatha, nihambe niye kwaPhindangene, nicele umntwana eke inkosi yakwaButhelezi uZuzifa, nicele indodakazi umntwana uPhumzile, bese nithi abayoniphahlele. Hambani niyiphahle, niyiphahle, nithi sicela usikhulekele kumntwana kwaPhindangene, umshisa impepho, nime phezu kwedlinza lakhe, nifunge nithi konke mntwana sikwenza kahle. Ningakwenza lokho? Nginibuze lo mbuzo mina, sengifanele ukufaka ngokubuza lo mbuzo. UMandela, a first democratic president in South Africa, wasuka eQunu, wasuka eCape Town, wazovota 1994 27 April, wama phezu kwekhanda lethuna lika John Langalibalele Dube, uMafukuzela, okuwumongameli wokuqala we-ANC. Wafike wathi, "Dear Mr President, I am here, standing here before you to tell you that today South Africa is free." And indeed it was free. The democratic and apartheid regime was perished and the democracy was introduced. The Rainbow Nation was introduced. Umntwana kwaPhindangene 50 years ago form a cultural movement ebizwa kuthiwa iNkatha, iyaze yagcina isiyi-political organization. Nakho-ke ngisho ukuthi-ke mina njengamanje kuzo zonke lezo zinto lezo, nenza kahle yini Thamsanqa Ntuli? Nenza kahle yini Bulawayo Hlabisa? Nenza kahle yini? Ikuphi enikwenza kahle? Ikuphi okuyiqiniso eke ngempela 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 enikwenza kahle? Le micimbi eminingi kangaka, ne-account aphi? Ne-account aphi? Laba bathi mina ngiyakhokhelwa, ngikhokhelwa ubani? Mina ngine-account eyodwa yakwa-FNB, abahambe olanda statement sami. Mina ngiyayihluphekela mina, noma ngaze ngife ngihlupheka, I don't care, but I will always stick to the truth and speak the truth, definitely. Yabona, anginendaba mina. Mina ngikubizelwe emhlabeni. Mina ngiyoze ngife ngokukhuluma, nikuthanda noma ningathandi. Yabona, lezi imoto ehambe zingilandela zibe suspicious, koguga amathayi, koguga amathayi. Kulungile, bathumeleni bafana bakithi, so sodibana ensimini. Kulungile, ayidibana ensimini. Ngakho-ke before even I write to the national minister and will write to the national commissioner of police, awukwazi Ntuli ukuthatha umnyango wamaphoyisa ube ngaphansi kwakho, uye koNgwavuma, uye endaweni ehlukahlukene, uthi wena uqeda ubugebengu, uqeda ukubulalana kwabantu, kodwa eqembini lakho le-IP kunuka igazi, nisabisa abantu ngegazi. Ipolitiki eniyiphethe niyigonile, njengoba abanye abafana nje abancane laphana bethi baphethe i-land reform yelikhunjana. Ipolitiki yabo is about ukubuyiswa komhlaba, ipolitiki ethize is about non-racial ism, ANC. Ipolitiki ephethwe iNkatha ngempela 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 iyini? Iyiphi? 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 Ngabantu abambalwa nje nibanikeza ama-airtime, senibona ukuthi nina sekufanele benivikele kungakhulunywa ngani. Engabe nina niyabonga, niyabonga ukuthi nginivula amehlo, ningabe ziyiphukuphuku. Kusasa lokusayo, njengoba kunama-by-election nale elokujaneni ngonyaka ozayo, njengoba nifuna ukubuyela niyolutha kwamasipala, emveni kwalokho nizobe senihambe nincenga, nisineka, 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 nisineka zonke iy'ndawo, ngoba nithi nina eke sethembe, sethembe, sethembe. Yena kuphela nje into enikwazi ukuyisho. Nithenjwe ngani? Nithenjwe ngani? What is tangible? Because i-legacy yokutona koPhindangene is very tangible. IThala Bank exista nje liyabanga ngabo, omunye uthi ubuyiswe yini, noma uthi ubuyiswe yini, bekhuluma udoti. Is a legacy yomntwana koPhindangene, finish. I-footprint yakhe, ama-universities, amafeme kwaSithebe, umlando womntwana kwaPhindangene neqembu leNkatha. Nina nenzeni njengabaholi abasebancane? Nenzeni? Where are the youth structures that are active within the IFP? Nothing. Niyakhuluma, niyasabisa, kusasa lokusasa ngifuna amavoti ethu. This is not a banana republic, this is a democratic country. Nepolitiki esibhamu, nepolitiki yamathuna, vulani funeral parlor. Ngeke mina nidakiwe umiso namatshana. Buka mina, I will always have a right. Ngimfonele umntwana inkosi yakuButhelezi, ngine-appointment nayo, ngizoyibonana nayo, ngizohamba ngiyomceba njengoba ngimcebe lonke ningamaqembu ezepolitiki. Kade ngiguqile edlinzini lenkosi uCetshwayo yokuthi konke owakulwela wakufela esandlwane, waze wayoboshwa 10 years phesheya kwelwandle. Akuyenzeki, indaba ezithi akuyenzeki. Sikhathele manje, we want a change now. If no change, fuck off yonke lento ekhona. Izwe kulungile livele life lingcolo, liqalwe phansi, liqalwe phansi, liqalwe phansi, ngoba obaba bethu, better them, they have a legacy yokuthi basusa izwe obandlululweni, encindezelweni, baliletha ekukhanyeni. Thina senzeni? Nina nenzeni? Into eniyaziyo ukuthi nihlale ekhundleni forever. This is not about you former teachers, this is about the leaders. The leader must be born.